Sanibonani babukeli ebomkhanya kude TV. Siyanibingelela. Ningixolele ukubonga njalo. Siyabonga ukuthi nisilandele babukeli. Niqhubeke ni like, ni subscribe. Abaphathi bethu inina enisitshena ukuthi into esiyenzayo inisiza kangakanani. Makukhona esishare channel la kunisiza emakhaya. Siyabonga kakhulu nathi kuyasithokozisa kuyasiqhuquzela ukuthi siqhubeke silethe litori ngokuhlukana kwazo. Babukeli nikhumbule ukufika kwami la kwakufika nami ngizoshare izitori zami zasejele ezazenzeka zizegcina ngiholeleke ejele. Kwafika isikhathi sokuthi engakuyikhona khona okwakwenzeka kudlule kuphele. So ke angisayena umuntu manje ozogcina ebe umuntu ozonixoxela ngezitori zasejele. Kodwa uma kunestory esiqhamukile safika saqondana ukuthi sasejele, kuyashesha kimi ukuthi ngis-understand ngoba nami ngibe umuntu obuya khona ngaphakathi ejele. So ke ezasejele ngingasho nje ukugcwala umlomo ukuthi azikho mina ezami eziqondene nejele senganixoxela zona. Ngobani ezinye eziningi sengayishare nani. Njengamanje isifiso sethu siwumkhanya kude ukuthi sikhulume ngezinto ezenzeka emhlabeni ezihlukumeza imiphakathi neze umphakathi ofanele uzazi njengendlela efanele uzazi ngayo nabangakhona ukuthi bebengazazi begcine bezazi kuze kugcineni sizogcina silungile sibe yinto right emhlabeni sikwazi ukuphilisana lekubuyela into abathi ubuntu. Siyazi ukuthi South Africa inkulu or umhlaba wonke mkhulu. Ngeke sikwazi nathi ukulawula ukuthi ugcine ube lento mhlawumbe abantu iningi labantu elifunayo njengokulungisa. Kodwa siyozama sohluleka sizamile kuyothi kufika izinsuku zethu zokuphila emhlabeni seyiphela. Kodwa sobe sisho ukuthi sihambe sizama. La kunodatshanyana engifisa ukunixoxela lona elizohamba leze liyofika ukuthi okubanjweni inkunzi noma ubugebengu kuthi umuntu uboshiwe kodwa waphuma ejele still kodwa uyaganga lo muntu. Nibona izinga leemoto zemali zibanjwa kangaka. Why sibanjwe kangaka imoto zemali? Sizoyiqala eqaleni sihambe nayo size siyophumela ngaphandle. Ngicela ukuyiqala la ngaphakathi ejele. Ejele ke kuhamba kanje. Njengoba nazi ukuthi fanele wazi ukuthi uma ula ngaphandle omunye umhlaba. Yebo umhlaba uyi1 kodwa ngokuhlukanisela mina ngokwami umhlaba i2 uma ngifaka ijele. Uma ungena ejele omunye umhlaba. Kuphila futhi ngendlela yakhona. Why ngikusho lokho? Ejele uma uboshiwe ufanele ubonakale ngezinto ezimbi kakhulu ukuthi wena umuntu ongaphila kulomhlaba wasejele noma ungene emhlabeni wasejele ngokuthi wena ubuwenza izinto zenzeke. So ke nala ngaphandle uma ungaboshiwe uyawuhlezi kuyiphupho lakho ukuthi uma ufisa ukuthola umsebenzi uthola umsebenzi ozokunikeza imali. Le mali lena ezoshintsha impilo yakho ube nomuzi ube nento nawe efunayo. So uyabona ukuthi ngaphandle ufuna ukuphila ngomthetho oqondile. Alright. Na ejele fanele ube nezinto ezibhedayo ezimbi kuze uzobonakala ukuthi ejele umuntu wakhona. Ngushiswa yilokhu. Ejele ungangena ubulele umuntu. Uthola ukuthi ngaphandle uyaziwa ukuthi hayi ndoda ikhanda lo muntu ngesibhamu uyalishaya. Futhi uma kwabamba ngapha enqulini wayikhipha imawuzini. Awuyikhiphela ukuthi umuntu eyibuke ngamehlo. Uyikhiphela ukuthi isebenze. Okay, uyaziwa ukuthi uyadubula. Umdubulile futhi umuntu waboshwa wagwetshwa kulelo cala. Okay, mase ungenile kulelo cala. Ejele uma usufika khona uzofika uyayishaya inombolo noma awuyishayi. Kodwa ejele bayakwenza ukuthi wena uphinde uboshwe. Makwaphuma uphinde usheshe ubuye uze ejele. Bakwenza kanjani? Omunye umuntu awungathi ngiboshiwe ngiphinde futhi ngithi ngizwe ubuhlungu ngiphinde futhi ngifisa ukwenza icala. Kwenzeka kanjani lokho na?
wanomuntu ongenandaba nejele. So ejele ke umuntu kuyayibuza ukuthi ya ngiboshiwe kodwa manje ngifanele ngiphinde ngibuye ngecala. Ingoba ngisho ukuthi umuntu uma engene ngokubulala umuntu, so uma ubulala umuntu ejele usufika lapho ufica lezi igebengu ezinye. So ngoba ejele siboshela ukuthi senze izinto engekho right, wrong. So simase sifika lapha ngaphakathi siyaxhomelana ngazo lezi zinto wrong ukuthi wena okwakho kwenzile kungaphezulu kokwabani. So lo owenze okungaphezulu kwalowo muntu uyahlonishwa ejele, uyasatshwa futhi. So uyabona wena mawufika la ejele ufika ukuthi wena hayi mina ngifuna ukuboshelwa, ngoba most of the time uma ejele ufika uboshela into engasile. Yini into engasile? Mhlawumbe umuntu uyabuza ekhaya, mhlawumbe ngiboshela ukuthi ngintshontshe isinkwa. Izibosha ejele zizongihlukumeza noma ngeke zingithathe sirathi hayi wena thina siboshiwe, thina siboshela indaba ukutshontsha imali nje ukuthi sishaye imoto yemali, mhlawumbe thina sibamba ama-banks noma sibulala abantu wena uboshela isinkwa. So indaba yami ejele ayithathwa serious, and omunye umuntu ayimphathi kahle lento ukuthi oh mina ejele shothi ngoba ngiboshela isinkwa ngiboshela into engenasidingo kahle kahle. Mangiphuma la ngifuna mhlawumbe uzofika ejele ebona umuntu osatshwa ukuthi umuntu obulala umuntu, ethi mina mangiphuma la ngifuna ukuyobulala umuntu ukuze mhla ngibuya la ejele mabeze ukuthi ngize ngemeda bekwazi ukuthi benze njani bengisabe ngibe nesithunzi ejele. Kuya ngomuntu kahle kahle. So kodwa abantu abaningi futhi special abantu abathuwe bebeshaya umthetho ejele ibona benza lonto uthi hayi nomna ngeke athi nami ngibuye ngokubulala umuntu, yabo. So ufika ejele ngithi ngesikhathi liboshela isinkwa usuphumile kulento yesinkwa usuthi wena ufuna ukubuya ngokubulala umuntu, ufika umbulale futhi umuntu ngaphandle uphinde uboshwe. Mase ubuyela ngaphandle ejele futhi nawe uze ngemeda, uyazi ukuthi iboshwa azinqeni iboshwa ukutshela ukuthi hayi lo muntu wena umbulalanga wena nje lo muntu mhlawumbe nje wayevele egulela nje lo muntu wena nje wamthola evele ekhohlelela wena wafike wadubula usuyitshela ukuthi umdubulile. Thina sazi abantu abadubulana namaphoyisa beshaya iphoyisa kungabe indaba zalutho. Uyabona ukuthi ngaleso sikhathi wena mase uqala manje uhlezi uyabuka ukuthi hayi mos sho lo muntu ngempela ngibulela, ufuna ukuprova futhi manje more. Angithi bathi bona baza abantu ababulala abantu abadubulana nje namaphoyisa, wena vele uzophuma la uzofuna ukwenza into ezokwenza ulinke namaphoyisa udubulane nawo, then udubulane uhambe uyodubula namaphoyisa uadubula impela amaphoyisa uboshwe futhi uphinde ubuye la bekutshela ukuthi uma uphinde ubuye la futhi bekutshela ukuthi hayi ayikho lento yakho awuthola amaphoyisa lawa aphuma kwi-training angakazi kahle ukudubula abantu ukudutshula kanjani. Wena indaba yakho ngesikwazi ukuyikhuluma into esingayikhuluma. So bese mayitshela ukuthi wena udubulane namaphoyisa akuyi-trainee angakabi amaphoyisa, so ayikho le ndaba yakho. So bekutshela ukuthi thina sazi abantu abahamba boshaya imoto yemali beyithathe ngenkani emaphoyiseni, bethatha bewaphuca ibhambe wadisarme bezibe ngakubona bethatha imali behamba, wena wasitshela ukuthi ubulala amaphoyisa wena ngazilutho. So uyabona ukuthi manje the more wena ubona ukugxekeka ufuna ukwenza lokho uzugcina ufuna ukuthola usuwenza konke lokhu abakubala ufisa ukuthi bengabisabalala ukuthi bekuvume ngoba ubona laba abantu abala ejele abahlonishwayo. Wena usugcina wenze njani usuthi hayi nami hayi fuck off athi ngivele ngiyobamba imoto yemali ngiyithathe emaphoyiseni imali ngibuye nayo, right? Angithi uyabona ukuthi amanga manje ama-crime wacommitayo ngenxa ukuthi usejele, ngoba lento yonke into uyithola ejele. Ejele angithi yabona ukuthi kuchonyelana ngezinto ezimbi. Ngivumeleke lapha ekhaya uma ngithi ejele nala imhlabe u2 ngingakusho ukucola umlomo nganqala into engisho ukuthi angithi yabona lapha bachomelana ngokuthi ubulala umuntu ovele egula. Awungitshela lo muntu ovele egula unayo right ukuthi unombulala onjalo umuntu ofanele ebulawe uwe. Kanti thina la ngaphandle ngisho ngitho ugogo semdala 210 years uma wadlula emhlabeni eyilunga lomndeni wethu siyakhala, kodwa even though bese simbona ukuthi no emhlabeni vele hayi bese idlala indima zakhe izinsuku zakhe bese ivele senoma sengamthatha uNkulunkulu vele bese sibona ukuthi hayi usemdala kakhulu, kodwa still siyakhala. Angithi yabona ukuthi omunye umhlaba lo nalapha ejele omunye umhlaba. So wena uzophuma la ngaphandle uyahamba futhi uyodubulana namaphoyisa uthatha imali imoto yemali, mhlawumbe kuyenzeka uwini kodwa uwini imali bekubopha noma kwenze bekudubule ushone khona lapho. Angithi yabona ukuthi kwenzakalani, uthatha umyalelo komunye umhlaba uthatha umyalelo wangaphandle uyohlanganisa phuma izinto engahlangani, right? Ngifuna ukuze ngibuye kahle ngoba ngisho lento le ngizama ukuveza mbukela lapha ekhaya ukuthi ejele izibosha ziyakwenza ukuthi wenza amacala ngokuchomela ngokuthi lento oyenzile ayikho right mhlawumbe incane kuneyabo wena ufuna ukwenza more.
ngihambe ngibuye la ekubanjweni kwemoto yemali. Ngiyazi nami sengikhulume ngakwaningi. Mhlawumbe omunye umuntu uzothi uzaphinda futhi uyabuya namanga. Abanye vele kade bekusho kuma video ukuthi nginamanga, abanye betshela ukuthi ngithi ngixoxa ngemoto yemali ngoba imina engangibamba imoto yemali. Cha, akaze ngibambe imoto yemali namanje ngiyayiphinda ngiyayisho lento. Ngangiyiplana nabanye abafethu yagcina ingenzekanga ngoba phela into inesikhathi. Kwagcina kwafika isikhathi ukuthi nami sengibonile ngwamamehlo ukuthi ukuganga akukho right. Vele ngangisaqhubeka ke nemoto yemali sengibonile ukuthi ukuganga kusangisiza ngalutho. So imoto yemali babukela ibanjwa kangaka nje noma ugebengu uhaya kangaka. Ngifuna ukuyisho lento le. Uhulumeni unesandla ekuthenini ukuthi izinto ekanjalo zenzeke. Uyena oholela thina esiqhwephi ngamayamazi esingenakho okuright empilweni zethu. Njengokuthola imisebenzi ayikho babukeli. Nalo msebenzi uzothola imali engeke izikwenzele lutho. Ngoba uzothi uma uyithola le mali, imali ozogibela ngayo. Le mali shothi uzothi uyihola wena, imali ozobutravela ngayo uphuma ekhaya emsebenzini, ekugcineni ekhaya isinkwa singeni. Esikhundleni ukuthi kungene izinto eziwu-10 kuzongena esi-1. Vele still wena hlezi impilo yakho icindezelekile, uyacindezeleka, umsebenzi awukho, nowutholayo uthola imali encane, kube zinsukwane ezimbili ezintathu uphelile, yilokho ungeke vele ungahlala. Kunabantu othola ukuthi uyeza kuthiwa abafana abancane basaqala ukukhula, bahambe bafike bathola 10 million. Nawe uzogcina ingqondo awuthi vele usuzamile ukuthola umsebenzi awuthole as much as udinga. Uthola lokho okungakusiza ngalutho. Vele manje ingqondo ngeke isababikho lapho uthi ay vele umsebenzi enguthola ngiqedile athi ngistep back noma ngistep up ngiye kuphi ngiye emotini ema abafana abancane bayakwenza nje ukugebenga. Uyahamba niyafomana negroup niyahamba nobamba imoto yemali. Niyayibamba imoto yemali yebo nigcine seniphumelela noma ningaphumeleli. Ilapho sekuvela khona ukuthi kunezigebengu. Lezi igebengu lezi zenziwa yini? Indlela esiphila ngayo, imisebenzi asithola izingane zethu zifundile zinamajazi sihlezi nazo emakhaya. Siphenduka sibanga nazo izicewu lezokuthamela ilanga ukuthi sifanele sihlala lapho nawuthi uyafika ubani usehlezi iqala emenhlala. Umsebenzi awukho. That's why ubugebengu ngaka. Uma ungenzeka manje uhambe uyongena ejele, ubosho ufuke ufunde lapha ejele ngaphakathi. Ufunde yonke into. Isitifiketi sakho sizobhala ukuthi wena usuka under correctional, shothi wena ubuyisaphula umthetho. Abaqashi kuthiwa ngoba une criminal record. Mase une criminal record okusho ukuchazana awuvumelekile ukuthi inkampani eningi kuthiwa une criminal record azikuqashi. Shothi sekufanele udlale inkontrakt, usebenze kuze inkontrakt. Kuyo le misebenzi le eyayekwenze wazi wacabanga ukubamba imoto yemali noma wantshontsha. Ngenxa yokuthi ubuthola imali encane. Yizo lezi inkontrakt esiyodlala zona. Zidlale ngathi ke zisenzeke ibhola la zifuna ukulisa khona. Right. Umsebenzi ngoba ungekho, uhulumeni uma uboshiwe uthi awuqasha wena, kodwa ubosho uhulumeni. Sithi ke uhulumeni siyavuma ke siboshe umsebenzi wakho ungasiqashi. Wayike wena ke uhulumeni ngoba ngumuntu wakho, wayengangithatha ungifake ngaphansi kwakho ungisebenzisa. Kodwa makuthiwa manje kufika amavoti, kuyahamba kuthiwa kuyavota ikhadi zokuvota. Mina fanele ngivote, kodwa ngine criminal record. So niyayibona into edalulaka nedala indlala emhlabeni ukuthi into encane kanjani ngoba thina kahlahle mangakusho nje ukugcwala umlomo ukuthi singabantu abebalela iminyama ucindezeleka kuningi kakhulu. Angifuni ukuqamba amanga. Siyacindezeleka ngezinto ezenzakalayo. Kodwa nathi sithi manje ake sisuse manje ikade eziko. Sigcine sesilisusa uze abafethu asebezinkabi bayantshontsha. Abathandi ngifuna ukuthi kodwa mawuthola umuntu unemali unayo yonke angeke azeyicabange le nto le. Imisebenzi asiyitholi. Akuhulumeni mangazama ukulekelela lento kanjalo abantu abasha mabaqasheke abantu. Mabayithole imali ngoba ukugebenga ila kuzoncipha khona. Siyababona laba abanye abangena emajele ngokuthola ukuthi bashaya umuntu noma bahlukumeza umuntu ngokocansi in. Kodwa yabo leyo ukutshontsha yona engifisa ukukhuluma kuyona kakhulu ngoba umuntu utshontshiswa indlala. Mina ngoba ngeke nganitshena phambili ukuthi mina into yangenza ukuthi ngiganga. Ngangiganga ngangiyi1. Ngakekho umzali wayengitshela ukuthi ziphathe kahle mntanami uzokhula kanje noma uzoba udokotela ngelanga fundela ukuthi mina ngangiyibonela ngithi isinkwa namhlanje fanele ngilale ngisitholile. Ngizosithola kanjani kungekho umuntu ongineza u10 rand. Ikungekho la ngisebenza khona ngithola imali. Vele fanele ngihlukumeze omunye umuntu ukuze ngithathe into yakhe ngenkani ukuze ngizolala ngidlile. Ngesizulu besho bathi yakhela ngamaqubenge kuze mina ngizophumelela ngoba mangathiwa manje ngithola imali phansi isuke ilahlekela umuntu ekhalile ukuthi yazi ngilahlekelwe imali ukuthi but mina ngithi uNkulunkulu wami ngiyabonga ngoba ngiphi inhlanhla nakho ngicosha imali. Ngicosha imali yomuntu okhalayo.
so uma bethi yakhela ngamaqubeni nathi sibe sikusebenzisa ekugangeni lokuthi avele ufanele kukhale loya ukuze mina ngibe right sho ukuthi isikhathi sami namhlanje ngijabule nawe isikhathi sakho ukuthi ukhalile sesidlulile so uyabona isigcine sesikhohlisana ngento ulimi lethu ngenxa ukuthi thina sizama ukufihla ukuthi thina siyaganga so ukugebengu ngeke kuze kuphele njengamanje South Africa babukeli into eyohlezi ikhona izwa ngami uyathanda awuthandi nazi khona ingane namanje engakazali engicabanga kufanele zilezala abanye basaplane ukwenza umndeni nazi izofika ziganga and mayiganga nazo begangiswa isimo thizeni ngoba mawubhekisisa akekho umuntu oganga with no reason usuke nezizathu zokuthi ngigangiswa yini ngiyababona laba bavele beganga nje bethi ngoba nakho nami ngihope fame ngilandela ukuthi yena ngifuna ukwazi ukuthi ngisigebe ngiyababona laba basuke beganga mina ngikhuluma abantu abagangayo hayi osikhotheni futhi ngikhuluma ngomuntu oyisigebengu phela kunomehluko phakathi kwesigebengu nosikhotheni usikhotheni umuntu owenza ohlo destroyayo ngoba ngeke ukwazi ukuthi ungafike mina nami ngikutshela ngokukhuleka kanti anginamali uze futhi uzongijojela ifoni yami engicabanga ukuthi ngisebenze unyaka wonke ukuze ngiyithole wena uzothathela mina wena uzogwilika ngani kimi ifoni nami ngithole kanzima so izinto ekanjalo engizama ukuyikhuluma so South Africa uhulumeni ufanele sukume ithathe le video yofike emadlebeni abo nabo laba abasebenza ngaphansi kwabo uhulumeni beyibukisise into engishoyo ngoba vele sikhala imihla nemihla imisebenzi ayitholakala everywhere ngayo lento ukuthi vele umuntu uzobona umsebenzi athi ngiyeke ukufuna gcine seyoganga uyaboshwa umuntu sesiyakhala thawile lomndeni liboshiwe ejele kwenza izinto ngabantu ababuye ejele abanye bayafa bebulalana ngenxa ukuthi bezama impilo so babukeli ke siyabonga ukuthi nisiphi indlebe entweni efana nale ake siyibukisise nawe ekhaya umunye umuntu mengasebenzi ungamhleki ungamenzi ayibone njengomuntu ongabalekile emhlabeni ngoba wena namhlanje uhappy kukusasa kungawe awulazi kusasa lakho likuphathelene ngoba kube ngiyazi namhlanje ukuthi ngizofanini ngabe sengihlelile into zami ngalinda lelo suthi hayi mina kuleya nyaka ngiyadlula manje asazi kwamanje ningaphuma la ngehle depression ngiwe nje ngento encane ngiwe kuthiwa ukhula nomthetho odlulile emhlabeni ushonile ngoba asilazi kusasa lethu so ungamhleki omunye umuntu ngoba siyibaleli lodwa lulingalo ubukela lo muntu uthi ingalo yalo muntu iyafana i-South African citizen le awuthi nami ke ngidlala indima ukuthi ngimphakamise lo muntu okuyena izinto zakhe engakalungi ukumnikeza u5 rand kusho a lot ukumnikeza u2 rand kusho a lot ngoba yena usuke engawuthole engazi futhi uzothola so ake sibambane bafethu sibe into eyodwa sifunde ukuba izingane zandawonye ukuthi wesinye isiboko kodwa sihamba kwi-environment e1 senza into e1 sonke besikulo mhlaba siphikelele siphokophelele ekutheni ukuthi sishintshe impilo zezingane zethu senze umndeni wethu ukuthi ibe nomnotho iqine so ubukela kanjani umndeni omunye umuntu ungaqinile so bafethu ngiyanicela ni South Africa asibambisaneni sibe izingane zandawonye siyabonga somkhanya we2V ukuthi nisiphi indlebe